Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahlana zindaba ze1KZNTV nifundele uphilano kacebe khulu kwamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Nazo ke zona ndaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. ANC uthilisele udukha lokuyimfundo yamahala. Abaseyinkulisa Babhikishele wezemfundo kanti Action SA ikhala ngengqalazinda eThekwini. Sanemukela kwindaba zethu ze1KZNTV. Lo lilungu lesigungu esiphezulu kukhongolose uDkt Zweli Mkhize uthi uba khona kwephuzu elithi imfundo kumele bemahala kulela seNingizimu Afrika akakholela ukuthi uhulumeni sewenza okwanele ukushintsha ezemfundo. Mkhize uthi ukwanda kwezigameko zobugebengu kanjalo nokubulawa kwabafundi ey'ndaweni abahlala kuzona kuyikhungo zemfundo ephakeme kuleli kukhomba ngokusobala ukuthi kumele keqiniswe kakhulu ezokuphepha ezikhungweni kanjalo nasezikoleni. Ukhabazela usho lokhu esikhungweni semfundo ephakeme UKZN eThekwini KwaZulu-Natal ngesikhathi ekhuluma nabafundi abavela kezikhungweni zemfundo ezahlukene. Ekhuluma nabafundi besikhungo ezahlukene uMkhize ubadonse ngendlebe wathi abantu abasha kuzomela bazi ukuthi imfundo yabo ngelinye ilanga iyokhiphizela kuleli ekuhluphekweni iphinde itakolo nomnotho ngakho bangalithathi kancane ithuba lokufunda. We're educating you because you must lift society from all these problems. In other words, your role is about giving you knowledge that is going to guarantee us a future of South Africa which has got this kind of society, which is a better life than what we have today. So that's why you become relevant. That's why your education becomes relevant. That's why it's important for you to know this land belongs to you and for you to be in charge of this land and all the aspects of managing this land, whether it's on government, whether it's on the economy, whether it's on various different other aspects. Mkhize uthi izwe lakuleli ikakhulu libolwa abantu ukuthi mangabe sebeseyikhundleni basicabangele bona ngakho ulusha kuzomela livikele isithathe. Who are now in charge of government and business and the different parts of the economy, you forget that you are here about this society that has to be developed into a national democratic society. And you think it's all about yourself. Everybody now begins to look after themselves. And when that happens, those who want to advance know the only way you can advance, you can't rely on the system. Because there's no law. If you want to make sure that you advance yourself, you must advance yourself on the basis of what advantage you can take over the others, because there's no law, there's no system, there's no program that takes us towards prosperity. Ziningi igameko esizabikwa uzokulinyaza kuphinde kubulawa kwabafundi ezikoleni ikakhulukazi emanyuvesi naseyindaweni abahlala kuzona. Mkhize usibakhathazekile ngalezo igameko ikakhulu uzokubulawa kwabafundi beseyindaweni abahlala kuzona nobugebengu obuqhubakalayo ezindaweni abafundela kuzona. Uthi uhulumeni kuzomela isukumele lezo zinto aqinise zokuphepha. Today we have got to bridge this digital divide, where all the students must be able to have easy access to the technology. I believe that needs to be done as a way of helping the students to be able to move into the future. And we talk about safety at schools, even at universities, the level of rapes and attack on students is also a big issue. The conditions under which you live and work, excuse me, in the residences, again, is an issue that we must be alert and be aware of and find ways to resolve it. Bekumnyama kimgwaqo mgungundlovu maphakathi nesifundazwe KwaZulu-Natal ngesikhathi othisha beyinkulisa abaqhamuka kusona sonke lesifundazwe kade beyozwakalisa izikhalazo zabo enhloko hhovisi yomnyango wezemfundo. Laba bakhala ngengqinamba ababhekene nazo selokhu bangafika kulomnyango besuka kokuthuthukiswa komphakathi. Batheka imali yona eseqhulwini ukuhlulwa izikhalazo zabo njengoba iningi lethembele kuxhaso lukahulumeni ukusebenza ngeinkulisa zabo. Bathi ke baculeke ezikweletini ngenxa nje yokuthi ke bebenethemba lokuthi umnyango uzokubakhokhela ngesikhathi.
Bamashele emahhovisi omnyango wezemfundo KwaZulu-Natal othisha kanye nabanikazi bezinkulisa. Laba abaqhamuka izinkalo zonke kwelikaMthaniya bafuna izincazelo. Sebese sithi ke njengoKZN asihlangane njengama-crash ngoba sikhalela into eyodwa silela into eyodwa, inkinga yethu zonke iyafana njengama-ECDs, ama-ECDs ama-crash angaphansi kwa-KZN alekelwa uhulumeni ngokufana. So ke siye sahlanganeke namhlanje sathi no asihlangane sonke ke manje ezu-KZN o-supervisor asinanhlangano esimele, asinamuntu osimele. Le mashi ihlanganise ama-crash wonke o-supervisor othisha abangaphansi kwa-KZN ECD forum. Sinje la sime njengothisha njengo-supervisor njengama-founder ama-crash to say u-education we are enough ngo-education, because when this thing young mover from DSG was initiated iqala uqoqwa as we are not involved, asiyazi lezi inkinga ikhona uma siziletha bathi nabo abanazo impendulo, kodwa asizange sibe khona eqaleni ngesikhathi lento iqalwa yenziwa. Savele sathathwa ka-DSG sayobekwa ka-education ngaphandle kokuthi silalelwe siziwe thina njengabantu abaphakathi ama-crash. Bathi umnyango wezemfundo unenkinga ngendlela obakhokhela ngayo. Ngesikhathi kune function shift ama-ECDs aqhamuka nemali engaphezulu kwa-600 million silethwa la kwa-education. Manje u-education unenkinga yokukhokhela ama-ECDs i-subsidy. Amanye ama-ECDs agcina ngoJuni ukuyithola, amanye agcina ngoMeyi ukuyithola. Lokho okwenza ukuthi kube nzima ukuthi imisebenzi ye-ECD center yansuku zonke iqhubeke ngendlela. Le mashi ilandela amanye amamashi asekenzeka ngaphambilini kwizifundo ezahlukene. Umnyango ususidelele kakhulu. Maritzburg simashini sihambisa izikhalazo asiphendulwanga. IPentown ihambisile izikhalazo ayiphendulwanga. Uthukela lihambisile izikhalazo abaphendulanga. That is why nje kukhona abasuka ko Zululand. They are here. Newcastle, Mandeni, Richards Bay, Poshapston, we silanda kwanye sonke namhlanje. Sizothi sikhathele u-education sicela impendulo ngoba asindawo namhlanje. So emva kwalokho sobe sasithatha isinqumo njengo-KZN wonke ukuthi senze njani. Umqondisi wezisebenzi kulomnyango uNkosinathi Ngcobo uthembise ukusheshe baphendule. Njoba sesimukele memorandum okuzokwenzeka njoba nicelile ukuthi ke einsukwini ezu14 kube khona impendulo esizokwenza ukuze nazi kahle hle ukuthi kuhambe kanjani. Sizocela ubaba uNkosinathi usibisi sithole kanjalo nehlelo lekomiti lawo senze umhlangano kuba sihlale phansi sixoxe lezi izindaba senzele ukuthi nikwazi ukuthola impendulo. Ezindabeni ze1KZNTV biku Ayanda Dube eMgungundlovu. Uhlalo weqembu le-Action SA KwaZulu-Natal uzwakele Mncwango uthi ukungalungiswa kwenqalasizinda ethutha indle ngaphansi kwamasipaliti KwaZulu-Natal kagcina ngokuphazamisa kumphakathi kodwa kuphazamisa zokuvakasha kanye nezomnotho imbala. Umncwango uthi kumanje kunabanikazi beindawo zokulala sebekhale ngokuthi ivakashi ziyakumisa ukuzovakasha ke endaweni zabo zikhaleke ngendle engena ke olwandle. Umpangazi ethu usho lokhu ngaphandle kwenkantolo enkulu eThekwini njengoba bebezofaka amaphepha apho kumasipala neminyango eyahlukene ngokuthi balusukumele phezulu udaba lokulungiswa kwenqalasizinda. Mbukele ekhaya sika Ward 17 ngaphansi kamasipala iTheku endaweni okuthiwa iseSavannah Park la khona umphakathi okhona ungomunye wabala eThekwini abakhala ngokuvuzelwa itamkoko sikize kwenza imhosho. Mangabubuka nje la sikhona umfula lo akubona ukuthi umfula kepha iyona indle okuthiwa iswa kweminye yemizi yaseChatsworth ize yehlele la nakhona futhi abahlali bala banenkinga yayo indle nabo esize yajoyina yona le isuka kule mizi ekoChatsworth. Akusahambeki ke kule ndlela umphakathi okhona usuzowabeka nezingodo noconcrete ukuze ukwazi ukuwela. Uma bubheka ke ubude noma ukusuka kulomhosho kuze kuba yona le mizi indawo eseduzane kakhulu njengoba umphakathi ukuveza ukuthi ekseni nantambama ila khona ubhekana nenkinga kakhulu yephunga
ungabusakwazi nokuphila kahle ngoba ligcina lingena ey'ndlini zabo. Sinaye-ke la amalungu omphakathi sizoxoxisana nawo ngayo le nkinga ukuthi ngakube ibahlalise kanjani futhi iqale nini njengoba ubona mangabe uzongenyela nakhona kukhona nokuhlepha komgwaqo okubonala ukuthi kwenzeka ngaso isikhathi sesikhukhula. Mawami siyakubingelela osukwini lanamhlanje. Yebo sawubona ndodakazi. Sinivakashele la ningabanye babantu enikhala ngenkinga yokuqhunyelwa izitamkoko kanye nephunga. Iqale nini le nkinga yeni andinihlalise kanjani? Lento yaqala emva kokuba kufike izikhukhula kuphindanga nje kwalunga kwaqhuma lapho akuphindanga nje kwayindawo ehlalise ngokuphila ngoba sibuye sigule siphaswe nayo imkhuhlane nezingane mayijomba lamanzi esikoleni nasemini ngoba zizobuya futhi izojomba la indawo nje engekho nje kahle. Uma makunetha kakhulu ngona kube inkinga kakhulu ngoba sike siqraye ngosanti sambe ngosanti icaca ukuthi kumele sambe sani kwala akweleki and futhi esikhala ngawo kakhulu lethi mhlambe kukhona umuntu ogula kuleli side leli ambulance umfike mala ngeke khona ukwelela ngale nalo ludaba besilenzo suwela namhlanje njengoba iAction SA ibikade ilapha enkantolo iyokhuluma ngalo indle egcwele emgwaqeni eminingi ehlale senakabo umphakathi kumasipala iTheku. UMNYANGO uthi akangabazi ukuthi ungaboni ngasolinye okuphakathi kasekela meya uPhilani Mavundla obeyabe ngusihlalo ekomiti lokuhlaliswa kwabantu kanye nokuthuthukiswa kwengqalasizinda nomeya weTheku yikona okunomthelela ekutheni zinganakwa izinto ezidinga ukulungiswa ikakhulu ezithinta ingqalasizinda yomphakathi. The issue between the mayor and the deputy mayor is the one responsible for infrastructure. But we also believe that their infighting is also causing this problem we are sitting with. So it's for that reason we believe court will be able to compel eThekwini municipality to do what it's supposed to do. Bathi kabanzi ukuthi bazothathana bahlanganise nani bese kuphumani abanye kwaba yishuma abayeke badilizelwa izindlu zabo zidilizwa ke yithimba lakamasipala uMsunduze Cobsville eMgungundlovu maphakathi nesifundazwe. Laba bathi abakaze basitholise exwayiso kanti nempilo inzima kubona njengoba benezingane ezifunda umatikuletsheni futhi ke bevalela ugesi kanye ke namanzi. Khuluma nezokule zindaba le1KZNTV uMakhosi Madlala ongumunye walaba abadilizwe izindlu uthi akazi uzothathana hlanganise nani yena njengoba ehlala nezingane zakhe ezine. Kusha ihora leshumi namhlanje kuseni abanye basazama ukutakula izimpahla zabo akade kezicekeleke phansi ngenkathi kudilizwe izindlu zabantu abayishumi akade bakhe eCobsville kuward 35 eMgungundlovu. Laba basolo masipala uMsunduzi ngokudiliza izindlu zabo ngaphandle kokubaxwayisa. Bekune meeting ngeke yaba khona. Meeting kade kune council. Kwathiwa asilethe inamba. Masilethe inamba ukuze sitshele ukuthi ibaphi abakhe endaweni yamasipala nabangakhile ndawo. Lezo inamba lezi abayilezanga bavele bawisa izindlu nje. Sifuna umuntu ozosimela, sifuna nje ummeli nje wethu ozosimela nje kule ndawo. Kuthi ukuthi kufika amaphoyisa amasipala sibizene ngoba phela sikakabi nanamatitle ishikhansela lathi sithi siyakhuluma lathi silibangela umsindo. Alikhona ephepha elisayini ukuthi nje sitshele ukuthi hayi noma mhlambe kuthiwa nanku umhlangano simenyezwe kuthiwa hayi na i-meeting kwenza kushiwo into ethile sazi ukuthi siyazi sibone ngawo nje lelo khuzana idlovodlovo lebedlovosa nokudla kwethu okuphakathi kufile sodlana sizodlana ingubo zethu nje bayishwabanele phansi sombathani abasicelela ingubo ke uhulumeni sombatha kona lamahlolo bangalinge badlale ngathi nathi ngeke sabantu ibhlungu lethu abasenze yona kabuhlungu kabi. Usomlomo kumasipala uMsunduzi unkosikazi uEunice Majola uthi labantu ke bakhe endaweni yomkhandlu ebekelwe ukwakha izindlu zemixhaso yakhona kwa 35 uthi ke sekukaningi ke nokho lo mkhandlu ubaxwayisa ke pha bewushaya indiva. Abantu balapha yana banesikhashana bekhona. Kodwa iqiniso ukuthi kulesi sikhashana bekhona bebeloku exwayiswa njalo ukuthi leya ndawo abahleli kuyo ayikho right. Ibekelwe iproject ekhona ezokhiwa izindlu zakhiwele kubona abantu base ward 29 ukuse Cobsville. So nabo futhi ukuthi bafike nje izindlu zabo seyidiliziwe akusilona iqiniso kahle hle ngoba amasipala i-security kanye nabantu baka human settlement
bayile bayobaxwayisa ukuthi bazofika abantu abahleli lapha ngokungekho emthethweni abalungise into yokuthi bathole indawo zokuhlala bakhiphe impahla zabo ngoba since i-project isizoqala isizodingeka leya ndawo. Umajority ngemva kwezingxoxo ababenazo namhlanje namanye amalunga lomphakathi babe sebefika ke siphethweni sokuthi ke belulelwe isikhathi njengoba ke sebebekelwe ukuthi bephume emhlalulunye kumasingana. Sikhulumile ke kodwa nabo sazwana ngoba u-human settlement nama security abebabekele ukuthi abaphume by the 1st of December. Ngesikhathi sikhuluma ke sengingenelele siyibukile into ukuthi mhlawumbe masingaba extendele isikhathi sokuthi bazihlele kahle bazi baphume mhlawumbe ngo1st of January baphume ke benayo into ukuthi bayokhuluma nabantu laba kade bebathumela ukuthi sikhulume kanjalo. Ezindabeni ze1KZNTV ngingusiyabonga kaDuma eCopsville eMgungundlovu. Ake sithi shelele ezitolo siyabuya futhi nezinye zeindaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV. Nazo kwizona izihlokwana zethu sithi ngezihamba phambili namuhla. ANC uthilisele uduka kwimfundo yamahala. Abaseyinkulisa Babhikishele wezemfundo kanti Action SA ikhala ngengqalasizinda eThekwini. Umeya kamasipala wesifunda iKingcetshwa enyakatho KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli usexakela ababacekela phansi ingqalasizinda yamanzi ngenhloso yokusidonsela amapipe amanzi ngokwabo khona ezongena emagcekeni abo ngokungekho emthethweni. Umeya kumphemba unxusa umphakathi ubosebenzisana nomasipala ekulweni nokwentuleka kwamanzi ngokuthi kuthobela imithetho yokuphakwa kwamanzi emphakathini. Ugodidi usho kanjena ngenkathi ezokwethula ngokusemthethweni umbiko wentuthuko edidiyelwe kumasipala uMthonjaneni Ward 5 enyakatho nelikaMdlokombane. Umeya kamasipala iKingcetshwayo umhlonishwa Thami Ntuli uthi kuphazamisa ukuphakwa kwamanzi ukuxhunywa kwamapayipi ngokungekho emthethweni. Umeya uthi abantu mabaziqhelelanise nalesi senzo ngoba sicekela phansi ingqalasizinda yamanzi nokuyiyona nkinga enkulu ekhungethe umasipala iKingcetshwayo. Sibaxwayisile abantu bomphakathi ukuthi abangayixhumela amanzi ngoba i-system yamanzi mayakhiwe ukuthi yophakela abantu amanzi ukuthi umphakathi uyokho empompini kufanele balinde kuze kube umasipala oyenza ngcono ikwazi ukuthi ingenise amapayipi emakhaya ngoba lokho kugcina kudala ukuthi sibe namapayipi angasaphuma amanzi nempompi engasaphuma amanzi engabe safinyelela kwabanye abantu. Ilokho besikhuze ebantwini sineyindawo ezinjalo. Kodwa okukhulu nje sikubona eMthonjaneni ukuthi sineyindawo eziningi engenayo inhlobo enqalazinda yamanzi. Okusikhathazayo ke nokho ukuthi yonke leminyaka bekwenziwani la iKingcetshwayo ma sizoba nemphakathi eminingi kangaka ongekho ngisho nje ipayipi phansi nokunepayipi khona lingaphuma amanzi. Umphemba ubese khuthaza abantu abangaphansi kamasipala uMthonjaneni ukuthi mabathathe amageja bayolima ukuze bezoxosha ikati eziko. Lesikhuthaza ke nokuba qale manje kulinywe njengoba besikhipha namhlanje izithombo nezimbewu ngoba sikhuthaza wonke umuntu ukuthi akaqale manje abonakale elima ngoba ukulima ikona ongakwazi uqeda indlala ekhona emakhaya. Kanti ke phakathi kwezinye zezinhlelo zentuthuko azethulele umphakathi uhlelo lokufakwa kwamanzi ezindaweni ezingaphansi kamasipala waseMthonjaneni. Sihambisa uhlelo lwentuthuko edidiyelwe siyobika ngomsebenzi esiwenzile, siyobika ngeenkinga esitholile, sibika ngeenhlelo zokuthi wenze njani ukuqhubekela phambili ukuxazulula inkinga. Njengoba ngikhulumile ngodaba lokuthula amanzi njena endaweni ezahlukene la ngizothola khona iproject more than 20 million lapha na Ward 6 indawo igodi embili ezahlukene. Ngithule enye iproject yamanzi ku Ward 5 no Ward 4 nakhona besothula lezo nhlelo lezo kodwa sibanikeza ithuba lokuba nabayikhulumele ukuthi kuphi abakufisayo nabakubona kuyizinselo lapha emphakathini. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Myeni ngisemelmote. Isikole samabanga aphansi kwaMbonambi Primary School esenyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal sibe nomcimbi wokubungaza iminyaka engama-75 ngolwasenzini 75 years sasungulwa. Lo ngumphathi wesekhethe Mfolozo Senzo Dube uthi lesi sikole sinomlando omuhle kakhulu ke kufanele ke sibungaze leminyaka njengoba sesikhiqize inqwabe yabantu abasezingeni eliphezulu. Unzwakela ukusho lokho engxoxweni ekhethekile abena oneziko lezindaba engathi kuqhubeka lo mcimbi.
Kubeke ubukhazikhazi ngesikhathi isikole samabanga aphansi kwaMbonambe Primary School enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal sinomcimbi wokubungaza iminyaka engama-75 sasungulwa. Lesi sikole ke silokhu sikhule njalo silokhu ke sasungulwa ngonyaka ka1947 kuze kube yimanje. Lesi sikole ke saqala njengamagumbi ambalwa vo sesidlondlobeleke kwaze kwaba ke sesinamagumbi angama-22. Umphathi wesekhetho semfolozi ke uthi ke lo mbungazo ufanelekile ukuze ke bakhumbule umlando kulesi sikole omuhle. So 75 years waboke unazo izinto ezibambekayo ngoba ngo1994 isikole sasinamaklasi ambalwa. Kodwa emva kokwaphayinwa principal Mrs. Phile esebenzisana neoffice lady wawasaqala amaklasi awu22. Okubalekile ngaleso sikhathi kwakungukuthi isikole sesiqala sithola abantwana abaqhamuka kubantu abamnyama from rural areas bejoyina bezofuna izingane zabo zizela esikoleni ngenxa yomkhiqizo omhlobezwe isikole izingane ezifunda la bakhiqize ngisho umuntu owenze kahle kwicricket uLens Kruzna or well-known person, sport person or afunda la esikoleni. So banomlando omuhle okufanele to celebrate ngoba ngeke celebrate into enhle but kufanele celebrate into enhle. Onguthisha nhloko kulesi sikole ke uthi ke lesi sikole sidala ngempela kodwa ke bayasigqaja ngokuba yingxenye yalolu hlelo noma kuba yingxenye yokuba bafundise kulesi sikole futhi lokho kusho lukhulu kubo yizake noma izingqinamba zibakhona kodwa ke lokho ke kuyabagqugquzela ukuba bakhiqize imfundo esezingeni. The school is so much older than all of us, but yet we are here to celebrate its achievements. So really I'm proud to be a principal of this beautiful school. I'm proud to be associated with staff, the school governing body, and indeed we are a team that needs to be celebrated as well. Omunye kothisha osefundise iminyaka engama-22 kulesi sikole uthi ke okubagcinile kuze kube yimanje ukusebenza ngokuzimisela nangokubambisana ekwenzeni umsebenzi. Ukubambisana okukhulu ibona okwenza ukuthi ngigcine kufana nokuthi kusekhaya lapha akukho ukuthi umuntu ugodla ulwazi nabaphathi uma unenkinga uyakwazi ukuza kumphathi akhululeke sifana nomndeni nje ekhaya akekho ofika nokwakhe okufuneka eceleni mayefika umuntu uyafundiswa iqhabuya la ekhaya. Lo mcimbi ke obuhanjelwe ngabazali, amakhansela, abefundisi, othisha kanye nabafundi ababeyingxenye yalo mcimbi ukuzobungaza nje usuku. Let's gaze indaba ze1KZNTV. Mina nginguSamkeliso Ngqulungu beka ngwambonambi. Lo bhekelela izifo ezingamahlala khona emnyangweni wezempilo ngaphansi kwesifundo Mkhize uzethu myeni uthi ukuphuza utshwala nokungadli ngendlela efanele kanjalo nokudla izinto ezinoshukela omningi kungadala ukuthi kuhlaselwe isifo esiyingozi okuyisifo sikashukela. Ekhuluma ke ngxoxweni ekhethekele neziko lezindaba le1KZNTV umyeni uveza ukuthi kubalekile ukusheshwa emtholampilo ukuze ukwazi ukuthola imishanguzo yakhona njengoba singakuholela ekutheni ugcina usunqanyula nomlenze uma ngabe unesilonda esingapholi. Ngokusho kuMnyango wezempilo isifo sikashukela esinye sezifo eziyingozi kakhulu nokumele umphakathi uziqaphele ngaso sonke isikhathi. Njalo mhla ziyi-18 kuLwezi kuyakubungaza usuku iWorld Diabetes Day uqoshisa umphakathi ngalesifo. Ngesifo la umuntu khona engakwazi ukuthi ahlele amazinga oshukela afanele emzimbeni ngenxa yokuthi isithako okuyisona esisebenza lo msebenzi sisuke siphazamisekile. Lesi sithako esibizwa ngokuthi i-insulin esikhiqizwa i-organ okuthiwa i-pancreas noma ngesizulu bayibathi amanyiko. Kubalulekile futhi ukuthi wehlise ukuphuza utshwala ngoba utshwala kutholakala ukuthi nabo bunomthelela wokuthi kwenyuke ushukela egazini. Kanti kumele uqaphele izimpawu ezithile nokuyizona eziveza ukuthi ngabe usuhlaselwe yilesifo sikashukela. Izimpawu esingaqwashisa ngazo umphakathi wakithi ezingakwenza ukuthi ubone ukuthi usuhlaselekile ukuthi uzithole sewoma kakhulu womela ukuphuza amanzi uthola ukuthi umuntu angavuka ngisho ebusuku ayophuza. Okunye ungabona ukuthi
njengoba uphuza nje uchama kakhulu kodwa ke uma usunoshukela kutholakala ukuthi ebusuku awulali uyachama. Uma usutholile ukuthi unaso lesifo sikashukela, kumele uqinisekise ukuthi ulandela yonke imiyalelo ebekiwe. Lesifo singaba yingozi ngezindlela eziningi. Ushaya amehlo, uthola ukuthi awusaboni kahle okanye ubona luvindi. Siwuthola ushaya izinso, uthola ukuthi nakho usugula sekuthiwa izinso zakho ziyahluleka ukuthi zenze umsebenzi wazo, laba okuthiwa bano renal failure. Uthole mhlambe usulimala, isilondo osilimeleyo asapholi kahle futhi kanti okuqaphelekayo abantu abaningi abanalo ulwazi ukuthi lesifo singamphatha umuntu omdala kanjalo nomncane. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eMpangeni. Ake sithi shelele futhi ezitolo siyabuya nezinye zeindaba zethu. Asiphinde sibonge nenabeselo sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZNTV. Nazo kwizona esithi yizo ezihamba phambili namuhla. OANC uthilisele uduka lokwimfundo yamahala. Abaseyinkulisa Babhikishele wezemfundo kanti Action SA ikhala ngengqalazinda eThekwini. Ake sibheke enkosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 17.28 cents kuyidola laseMelika libe ngu20.34 kupondo waseBrithani libe ngu17.85 cents kueuro yaseEurope. Intengo yegolide yona ime $1,772.90 ounce, uthi intengo kwalongahluziwe ibe ngu$93.86 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ukapteni weqembu lesizwe Bafana Ronwen Williams uthi uphoxekile ngokushiwa ngaphandle konozinto Orlando Pirates uRichard Ofori esquadini seqembu lesizwe laseGhana eliya kwindebe yomhlaba ezokuba seQatar. Williams osekhempini eBafana elungiselela umdlalo wobungane neqembu lesizwe laseMozambique ozokuba usuku nakusasa eMbombela. Uthi uphoxekile ngokusala kwaOfori amchaza njengomlingani wakhe abasondelene naye futhi kakhulu kwazise ke bajwayele ukuba izimbangi naye enkundleni. Uthi kubeke waxhumana naye lonozinto enentokozo ngokuya kwakhe kule mdlalo kodwa manje njengoba esesele ngaphandle ngenxa ongalulami ngesikhathi umzwela ubuhlungu obukhulu. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Nina bakamkhumbi kudluka sibona magumgedlela ziyagoqa bese iphaka namuhla kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.